Sinibingelele ke sinamukele siphinde sibuye emakhaya TV. Ekhaya la sixoxa khona inkinga, ekhaya la esigonyuluka khona. Wonke umuntu akwazi ukuthi aphefumule ngokwakhe okungaphakathi. Bafethu ungakakhulumi kakhulu ngicela ukudlulisa lokho. Inamba ne-email address abaningi bayakhala ukuthi abakuboni. Cha, ngikukhiphile ngezathu ethi inamba yami yacisha yahackwa. Kwase kusele kangaka beyiheke ne-email address ngizokubuyisa sengokusecure kangcono kodwa manje uma ufuna ukusibhalela uyasithola ku TikTok emakhaya TV account nje eseyisha incathi nabantu abawu1000 ayikaposti lutho na ku Facebook emakhaya TV ungasendela i-inbox lapho einambeni umuntu ozokufonela ethi uyimakhaya TV ucela imali ucela ini cha bese ngakakwenzi lokho ngabe scammer leso kodwa akasikho lapho namhlanje silana ke ekuthenini wonke umuntu unenkinga zakho nambe kuyinkinga leso ngiyixoxile yabo inkinga ikhona cha namhlanje sinosisi olubikile udaba lakhe la olungiphatha kabi ngendlela esimanga kodwa uzolixoxa nathi sonke siumndeni wasemakhaya siza ukuthi usisi usiphatheleni futhi singamsiza kanjani ngoba la ekhaya siswami into emnandi uthi asijajani asigxeki and into emnandi ulekhaya asixoxa indaba zamakhelwane kepha umuntu uxoxa indaba yakhe okumnandi ngalokho asihlebi kodwa sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV. Yebo njani? Athina siyaphila siswami inkinga sihamba naso kodwa abalaleli bethu ke baye bejahe ukuze besize umuntu ukuthi usisi ngabe usiphatheleni namhlanje kwenze njani? Ya mina inkinga yami sithanda kuba nzima kakhulu. Inkinga yami ngikhule ekhaya nefamily yami yonke. So mengikhula nefamily sadlulela abazali bethu. So oqala wadlulayo ubaba wami. Mekudlula ubaba wami, meqeda ukudlula ubaba wami sase siyanikwa amafa ethu ukuthi sohlukaniselana kanjani. Emva kwamafa avange sithole ngisho isend. Kwathi kusuka lapho kabe kushona uma wami. Kwathi kushona uma wami ubhuti wethu wabe busy efuna isitifiketi sika baba wami leso sokushona. Ubhuti wami engasebenzi engenalutho. Wathi esuka lapho ubhuti wami sambona seqhuqubala eselobola eseshada esenza yonke into. Wathi esuka lapho ubhuti wami engasenzeli lutho ekhaya. Wathi thina asambe sophelele emjondolo. Ayikho impilo yethu thina. Sahlupheka kwathi kusuka lapho ubhuti wami ngizalana naye kwama wababa wasithumela ngeenkabi ukuthi izosibulala sonke ekhaya mhla ka20 December okuyilanga lesafele sambe ngale emhlabeni ngenhlanhla ubaba enganyami mina uyiphoyisa ngafonela ubaba enganyami ofana amaphoyisa kaBB afika amaphoyisa kaBB na afika igebengu ngakangeni. Akuphelanga sikhathi kwanomunye ubhuti ogonyulukayo wasiyazi ubhutweni uyangixaka ngokuthi asifunanga sina ukuthi sinibulale akasafuna ukusinika imali yethu yonke ngathi nisibulale uthe thina sasize lapha kini sithi kusiwa sonibulala sabe sacabanga ukuthi ayibula abantu siyabazi sibajwayele bayaphila futhi. So emva kwalokho impilo esiyanzima sahambe siqasha umuzi nje saqala ukuhlala kuona sadatshukela baba umhlaba abaningi bayamazi baba umhlaba uSifiso wasemlazi sadatshukela yena osambisa emzini wakubo sahlala khona sathi sahleli khona ziyafika futhi itekisi kathi uyasifuna naye ifuna ukusibulala kuse ubhuti wami engizalwa naye lengikhuluma ngaye kuyimanje thina siqashile sonke asinakhaya ngithe ngithi ngisazama ukuyofunda ema-security ngaphasa ngathola isira yami ngathi ngithi sengithembisa umsebenzi ngashayiswa imoto kuyimanje ngihamba ngentuku anginakusasa impilo yami ifile ngiye ngazama ukuyibulala ngalaliswa eDington mekukhisimusi thina sinqamela ukuyohlala eBhishi ukuze abantu abangaboni ukuthi asinalekha esingakulona. Bukele emakhaya angiqondile umphazamisa usisi ngiyazi abaningi baye bethe wena uthanda ukukhuluma kepha ngicathi nani niyibukela lapha emakhaya. La emhlabeni kuye kuthiwa imali impande yesono kodwa akwazi ukuthi ungathi uphila bese ubulala abakwenu begazi
Ngiyathemba le video izofika kulumfo noma usise ngakamchazi kabanzi. Kepha mfo lokho okwenzayo uNkulunkulu akakuthandi. Siswami engifisa ukwazi ekhaya mase kushona abazali nibangaka ensena. Manje sisuba u9 sekwashona abazali sonke sihambe siqasha amawela mani omunye ukipitile ngokuthi asinayo indawo sohlala kuyona nomunye uqashile nomunye uqashile mina ngiqashile omunye uqasha sonke siqashile endaweni ezihlukene ngoba asinali ikhaya sohlala kulona. So ngangiplan ukuthi mengifundela security ngizothola imali ngizama ukuthenga nomuthi room ngiqoqa ingane zami zonke ngihlale nazo because mina impilo yami ayikho yinhle engane ngashonela bantwana bami bonke mengiqala ngikhulelwa ingane yami inenyanga ishona phinde kwama twins ashona. So nje kunzima kakhulu mina kuyimanje ngidla amaphilisi nginemfumba yencwadi lapha eDington nginamakhansela ngihambayo because kumina ayisuki lento mengabe kushoniwe ihlobo sasekhaya hlangana nobhuti wami ubuye ngathi ubuka izinja imgodoyi kusala kona ukuthi siyafana ngikaza silahle ngoba siyafana. Sizwami ngizama ukuqonda umsusa kaSathane. Ifa labazali mawulikala kwakuyinto engakanani futhi sasinjani isimo ekhaya kusekhona abazali mhlambe lelofa kwakuyifeli kanjani ifa ukuthi umuzi inkomo imali kwakukanjani ekhaya. Kwakuyimali hayi umuzi angenandaba nawo ngoba wawushiya kuhlala ubhuti wami engilamana naye. Kwakuyimali satshelwa sabizwa sonke satshelwa ukuthi imali yakho imali yokuthi nayo imali yakho imali yokuthi sonke satshelwa sagcina ngokutshelwa nje kuphela ukuthi imali yokuthi ngoba laba mama twins khona imadlana ezincane zingeza engathi ngazi ukuthi babezoyithola kanjani ezo 23000 waphinde futhi waqamba amanga wathi uyobabhalisa umasingcwabisane kanti uyahamba nabo yobavulela ibank la Standard Bank ukuthi kunemali ephuthuma ezongena yalezi ngane. Ngizafika izingane zayisesidididana engakazi kahle hle ngabuza uthathe niyephi bathi bona kade siye bank ngithi kuba bathe Pinetown ngithi mina hawu ebank mina ngizame esobhalisa umasingcwabisane pho ebank ihlangana nomasingcwabisane ngabona lapho sikhona ubugebengu obukhona mina ngikho mdala ekhaya ngwe7 mina ekhaya kodwa bathi ngihlakaniphile. Ngavuka nabekuseni ngathi kephi nePinetown ngababuza ukuthi kephi nendawo ngabachaza ngabothi Sanlam Send lo ngashona Sanlam Send basi ngathi ngena nabo sinangu sisibhaliseni ngambiza usisi untshana wabuza usewasa ngiyaphila ngathi mina kwenzakaleni wase siyangitshela usisena ukuthi hayibo ubhuti wena ade fike la inobhalisa ama bank account ngoba kunemali ezongena ephuthuma mhlawumbe kuphela ngisho 2 weeks ngangenanga ngabe ngiyivala lo mali ngase bengiyivala lo mali waphinda futhi wangithumela izinkabi zongibulala ke emqashweni engihlala kuwona ngisho uMastende wale ngihlala khona uyazi ukuthi kwafika abantu sengisithuthile bafika bewu6 zo6 kathiwa ayifuna mina ebusuku Mastende wangifonela ngela ngingathutha ngalo wasemntanami uNkulunkulu kuwena ngahamba ngabe ngangizofela lo 23000 lama twins awu2 wona osongibulalela wona eseyidlile lezi imali ezinkulu ngisho uma wami emhlabeni waze wahamba ekhala uma wami wathe ubhuti wami eyolobola ekhipha u20000 ukuthi uyoloba sofanele ukhisha umzali phela imali wayithatha ubhuti wami ayinika uma wami wakhala zehla inyembezi wathi ngiyayikhipha le mali kodwa imali endoda yami le imali engane zami leyo kuyolotsholwa ngayo ingane zami zilambile silamba siswela silamba singadlili utho ancamela ukuthi adizela abantu abathenga lotshwala yonke into ngemali kababa wethu siyahlupheka uyaqhenya lekhona ubone ngasizinja ubone ngasifebe mina ngikhule ngikholwa namanje umuntu mengibuza ukuthi ufuna ukufundelana empilweni yakho ngiyamtshela ngifuna ukufundela ube umfundisi because ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu and lokho kungenze ngahlehla ngisho naNkulunkulu ngoba ngiyamthanda uNkulunkulu. Yeah.
Ya angifuni ukuthi ngokuqina siswami ungaphuza nophuzwayo lapho. Angifuni cela ukuthi sehlise umoya. Kuningi engifisa ukukusho kodwa ngizocela ukuthi ngikubambe mhlawumbe ngizokusho mase sekuyophela ividiyo. Uthe siswami wanithumelela ngeinkabi kwaze kwalamula ubaba wengane yakho oyiphoyisa. Nazi inkabi enye yabuya zo confess ukuthi yiyo adithunyiwe and ingoba akasakhokhi. Ngifisa ukwazi ukuthi since nalale police station that day Ntutshula, amaphoyisa athini if sekukhona umuntu oconfessayo ukuthi uye owayethunyiwe and wayethunyiwe ubani? Mhlawumbe likhona nicala enalivula nivulela yena ubhutweni and mazisho inkabi kungani fanele kanibulale? Ya salivula icala ngelanga ilokhuzana amaphoyisa afika azosilanda ngawo sonke ngoba salandwa sonke ekhaya ngelanga ngalolo langa. Salivula icala. Sasho futhi ukuthi khona umuntu ofikile ezosho ukuthi nena ukuthi bebefuna uzosibulala futhi sakasafuna ukukhokha imali. Nama angazi nokuba umkhaya kakhulu kagcina singanakile futhi. And mina okungihlupha kakhulu ayidluli lento empilweni yami. Ayidluli because yena usibona ngasizinsha. Rich angifuna ukuqamba amanga. Rich unayo yonke into. I think ukuthi afuna ukuthenga imoto ngoba engathandi. Mefika nje emncwabeni ubuke ngathi ubuka amasimba. Abantu osisibakhe lengikhuluma nabo. Angikhuluma ngabo osisibakhe azalana nabo ayi ukuthi mhlawumbe omakhelwane. Osisibakhe ngisho ngaqhamuka ngibona ngiyafana naye inse. Ngisho ingane yakhe lana ngifana naye inse. Muke lapha emakhaya. Nawe uyayizwela. Kunzima emhlabeni. Usisi udla amaphilisi njengamanje. Kuningi ukugula uyakhala uthi mayicabanga impilo ayiphila nempilo ofanele ngabe uyayiphila kodwa akukho konke lokho amathemba akhe avela ashabalala phambi kwakhe uyaquleka. Usedla amaphilisi wathi uyozama ukwenza isira wayithola wavela washayisa imoto. Ngoba bese sike sakhuluma ke nosisi bese kukhona olunye usizo ade selukhona oluzoqhubeka. Kepha ngiyacela ukuthi makukhona abantu abasibukayo ngiyazi ukuthi ba powerful kakhulu. Bano connection kakhulu bayakwazi ukuthi benze izinto zenzeka sezenzekelile futhi kwabanye mhlawumbe isona sizathu esenza ukuthi besingashuthi besebhizinisi ezinye inkinga ade sisayisolve. Ngiyacela ukuba une security company uxhumane nathi ukwazi ukuthi uqashe usisi nawe makhona omunye umuntu omaziyo. Siswami udaba lusengilizwile. Ziningi inhlaka ezithintekayo ukuthi mhlambe ugcina uthola usizo. Kepha khona usizo engilikhalelayo olokuthi usizakala uwedwa singakafaki omunye umuntu ngoba egcineni uyasho ukuthi lento isikushintsha inhliziyo. Noma kuthiwa umuntu okholwa kanjani into nje ihambile imazi inhliziyo. Ngizocela ukuthi mhlambe usho phambi kwabalaleli ukuthi njengoba usuze wafika la yini efisa kusuka manje? Mina kuthi ngikufisa ukuthi ngithola umsebenzi ukuze ngikwazi ukuthi ngihamba ngiyothenga imuzi okuthatha ingane zamaso zonke sihlale ndawonye nathi sikwazi ukuthi mingabe ukhisimusi sidle ukhisimusi. Ngoba manje sonke siqashile asinandawo yokuhlala ngeke futhi sikwazi ukuhlala ekhaya ngoba ekhaya siyasaba mhlambe mengabe silala uzophinda sithumela sibulale. Yeah, sizwami mhlambe la South Africa khona into ekuthiwa protection order. Bese nike nayizama. Cha, sikaze sizama. Okay. Sesike sahlala nabantu abaningi. Abanye yibo ade benza icrime. Kodwa usisi la uye ivictim yokugebengu, uye ophila ezweni la asabela khona impilo yakhe ngenxa ukuthi uzingelwa zenkabi. Zimcinga ngani. Okubhlungu ukuthi mhlambe le mali ekhokhela inkabi, imali engabe yakho sisi wenza impilo yakhe nezingane zakuvo zibe ngcono. Sisi ukuvezile, angazi noma ukuvezile ngile video kodwa encwadini asibhalele yona ubekuvezile ukuthi nakubo abasakhona ukuya mabefikile abalali. Mabefikile abakhanyise ebusuku ngoba mabeke babonakala iyasha inhlamvu. Babukeli bemakhaya TV thina asinakho okuningi. Okuningi sikwenzile
ingenxa yenu futhi okuningi sikwenzile ingenxa yamasenti esiwathola ngenxa yokubuka kwenu nokuthi sibelani nosisi ingenxa yosizo lenu iningi indlela esenisiza ngayo imbono yenu ukubuka kwenu konke lokho kuya contribute ekuthenini umuntu asizakale. Ngicela ukuthi monosizo ongasiza ngalo usisi luningi usizo lidingeka la ngicathi nawe masuyizwele le story uyalibona ukuthi lidingeka ngeindlela eziningi la uzosithola khona ku Facebook Emakhaya TV njengoba usibuka Emakhaya TV ngicathi ipost ibiseyodwa elapho mhlawumbe uzoyibona le video semabili liselisha ipage uzolibona bese kuba ku TikTok uzosibhalela indlela ongasiza ngayo ku inbox ngoba kuma comment mhlawumbe kuzokwenza i-comment yakhe ibalekile ngiyigeje ngiwafunde ebusuku isikhathi sesisonke mase kungekho kutheni engikwenza bese ngikhuluma nabantu kuma comment. So cela uthi usize kanjalo ngoba la sidinga amaphoyisa sidinga imindeni sidinga abantu abaningi ngoba usize ecacisile ukuthi ungwasemlazi nani nayibonela nosizi nalibonela nathi khona la somsiza khona usisi ngoba nimbona ehamba ngeinduku ngoba nimbona ashayiswa imoto sizozama ukuthi sisize mhlambe ukushayisa kwakhe imoto iyona ndlela uNkulunkulu athi uzomzama ngayo in terms of ukuthi naye athola okutholayo bakhona abantu abangamaloya sesike saxhumana nabo before nize niyibona le video kodwa akusho ukuthi usizo seliphelela luningi usizo silicela abafethu siyacela nasiMakhaya TV inhloso yethu ukuthi sixoxele izindaba kwangasizo ukubukwa nani kwakuyizimo ezikanje ukuthi abantu lezimo abaphila nawo ushilo ukuthi usekwazama ukuyibulala into esilwa nayo ukuthi abantu bengayibulali siswami ngicathi osukushilo sekuzwakele mhlawumbe singabuya sikusho ukutshela abantu ukuthi uhambo lethu mhlawumbe makuthiwa nathi sinesigcino usizayelo sizowatshela cha sengisizakele sizo seluka ngaka sekukuningi engingakusho nje manje ngicela ukuthi uvalelise kubabukeli bethu. Ngiyabonga kakhulu babukeli ngiyabonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi khona la kuzokwehla khona ngoba that time ngikhuluma that time kwehla kumina. Kuningi ke ngifisa ukukusho ngobhuti umenzi obubi kepha njengamanje abantu bazobuthi yini ungakhulumi ngoSathane yini ningamcindezeli into kanje mhlambe le video one day iyosebenza as a proof somewhere ingakho kungekho kuningi zokusho ngokusho nje ukuthi uNkulunkulu uyayibuka yonke into ezemhlabeni and siphila nje kungenxa yokuthanda kaNkulunkulu namadlozi ethu nosisi uphile nje waze wafika la namhlanje izinkabi sezimgeje kaningi kungenxa yoNkulunkulu wakhe kanye namathonga kubo umuntu nomuntu okunedlozi lakhe siphila nje sibangaka yili idlozi akuningi engizokusho ngicela ukuthi ngivale le video mbukeli siphinde sidibane futhi ngokuzayo.